Kusemini yantambama sebewuhlabe bawulawula umkhosi wokudlula emhlabeni kukaMandlela. Abebekade besemasimini sebebuyele emuva emakhaya namageja. Isigodi sonke sizothile sihlonipha isehlo sefeli imnyama eselivakashele emagcekeni akoMhlongo. Kufiwe kulesi sigodi. Ufile, ushonile, usholele, ushonile. Kuthelekile uhambe lishumayela lelizwi lokudlula emhlabeni kukaMandlela yize ebesathathwe abosizo lokuqala bengakaqinisekiswa ukufa kwakhe bazozwa ngomhlongo uma esebuyile. Ngitshela indaba ke wentombi, yizwa ngami mankosi, angeke asinde. Umuntu okusukela izolo esemanzini, ah, wahamba wangishiya ngedwa umnakwethu. Kodwa ngizoba yini mankosi? Uzikhalela uthelekile ubekade enoNtuli endlini njengoba esemi noMankosi oqeda kufika lana emagcekeni akoNtuli nemfuyo yakwakhe. Idla kude buduze nekhaya kuzoba lula ukuba izibuyele. Abeke isikhwama phansi bese qaqa uOwemvelo emhlane uMankosi emgona. Ewu. Mina ngisazama nje ukuthi yonke lento yenza umqondo kumina thelekile. Umfula ubungagcwele enhlobo. Yini lena ke manje emthathe yamphosa kule ndawo atholakale kuyo uMandlela? Kukhona okushaya amanzi lana ntombazane uyothi ngasho nazi. Hayi kwahleke ntombi akukho lutho nje olushaya amanzi lana amanzi nje awashawa yilutho ntombazane ungadlali nje ngamanzi ufile umnakwethu kwaphela nje kuphelela lapho mankosi Hawu kwahle kancane ithelekile wena wena ngesikhathi uphuma lana ugijima izolo emva kokuba ekade lana uMandlela umficile kodwa emfuleni ntombazane. Akubanjwa amalimi uthelekile ngamehlo agejimayo sakubalekela awamankosi acwayize kakhulu. Umile umbuzo. Hayi hayi mina wena mankosi phela ngani angilokhu nje ngesikhathi sengiya kuye uyabona ngesikhathi sengiya kuye wena mankosi ngivele ngangabe ngisaya eh lentombazane angiyanga ngoba phela manje bekumele ngiyolunga angibe kuzinyanga kabhadabhada phela kanti nawe izovele ibukise ngathi ingafiki intombi angiyanga nje nkosi ewu nkosi nkosi Hayi ngizwa kahle makhelwane wami nami ngibuza ngoba phela umhlongo uqale wathola isicathulo sakhe uMandlela laphaya emfuleni lapho bekha khona amanzi wabe sethola umchilo wona lona belu wena obuhambe nawo usuka lana agwinya amathe angekho uthelekile asihlekisa inhlinini Kwahle kwahle ntombi kaNkosi. Kanti kanti banomchilo kodwa kaMhlongo. Miningi imchilo lapha kanti futhi iyefana iyafana neminye. Eh niyafana ntombazane. Amanga, unamanga lo mama. Amanga, ayamsinda lo mama. Khuluma iqiniso, uyeke ukuqamba amanga. Kumemeza uNtuli olunguze emnyango endlini yekhishi. Kuyacaca ukuthi mina namhlanje kumele ngidle lezo zindaba enizihlalele lapho. Uthi ngidleni selokhu kusile mfazi njengoba ucefusa izindaba ezingathi ishu lapho nothelekile. Avalelise uthelekile ethatha indlela ebheke kwakhe. Nafike washona esibayeni wathatha impongo wangena nayo indlela ebheke kwaMhlongo. Ngethemba lokuthi bazofikisana noMhlongo khona ezothola udaba oluphelele ngoMandlela asembeke njengofile kulesi sigodi. Akanalwazi uthelekile ukuthi noMhlongo ubenyuka eza ngapha ezothatha yona lempongo. Ngeshwa akabange sakwazi ukufinyelela khona. Kubese kumphoqa ukuthi ahambe neambulense ebiphuthumisa unkosikazi wakhe esibhedlela. Nange ngena endlini uMankosi Nhlanhla leyo umlilo usanezinkunyana ezivuthayo njengoba kubekwe nebhodwe elinamanzi ashisayo. Uthande ngabeka isikhwama kanye nomntwana abeye naye ekwaluseni uMankosi wabe sethatha impuphu nayo osekungeyokugcina. Ibe ibambe lapho ke nje mfazi. Nanamhlanje uzopheka uphuthu futhi mankosi. Impela njalo, iyona ebese sisele nayo impuphu Ntuli. Kanti namazambane lawa engizowapheka sekukuphela kwawo. Sompisi. Anwaye ikhanda uNtuli ebuka uMaNkosi obukeka ekhathele njengoba etatazelana amabhodwe. Uzothini umntana omuntu? Uyiphembe yambili imlilo nanka amabhodwe eziko nokho kuzosheshe kulunga ukudla. Athathe ibhodwe lamanzi ulungela ukugeza umntwana wakhe uMaNkosi uOwemvelo. Hayi hayi la la, la ekhaya mina sengafana nomuntu ofile nje ngenxa yalengane yakho mankosi. Awu awusanginaki nje nokungixoxisa lutho mfazi. Kunzima baba ukuxoxisa umuntu onolaka. Ngoba ubinaso isiqiniseko ukuthi yini ozoyisho ezomenza acasuke. Mphemba ngiqinisile nazi ngiyahalela futhi ngiyafuna ukuxoxa nawe. Ngoba kuningi kakhulu okumele sikuxoxe nokumele ukwazi kepha angisakwazi Ntuli. Ngifana nomuntu oqalayo mina ukuhlangana nawe. Kumina nje kungathi kumele ngiqale phansi ngikufunde kabusha Ntuli. Ukuze ngizokwazi ukuthi yikuphi okucasulayo nokuthi uma ke sewucasukile ngikuthintapi imphemba wami ukuze kwehlulaka ngoba liyesabeka. Ngiyakuthanda kodwa kakhulu Sompisi. UMaNkosi ezwakala ukuthi izenzo zomyeni wakhe azimthokozisi neze. Kepha kanamandla okuzilwela, phela yena akasenabani angabalekela kuye. Phelele lana kwaNtuli. Usangcono noNtuli ngoba usanaye umfowabo, iwele lakhe yize bengangenelani, abezwani nhlobo. Uhlala kwesinye isigodi umfowabo, uNtuli akafuni ngisho ukuzwa igama lakhe. Eqhubeka uMaNkosi egeza u-Owemvelo. Amehlo ka-Owemvelo abuke kude buduze nombhede wakhe lapho kuncikiswe khona ubhoko. Lona belu lolu olwanikwa uMaNkosi mhla evakashele kwelamathongo izwe. Nakhu mhla ayegwinywe yisiziba. Kulolu bhoko amehlo omntwana azinze kulo. Ihleke ilibuka izitshekisi ikhanda sakulihlaziya lolu bhoko ngezandla ezineminwe emincane iyaqhweba sakulibamba. Aqonde kulo uMaNkosi elithatha alibambise umntwana nalo ulifake walimisa lana endishini agezela kuyo umntwana. Kuduma izulu. Ayibo Ntuli, liyabhubha yini lavele laduma esithubeni nje libe libalele likhipha umkhovetsheni. Utheni kumhlongo wena mfazi ngami? Njengezulu noNtuli ashintshe esithubeni axakeke uMaNkosi obuka umnyeni wakhe sakumbuza ukuthi ngani. Ngifonelwe umhlongo wathi ubeza ngapha. Nakhu-ke esevinjwa isimo lesi sikankosikazi wakhe. Ungibuze ukuthi ngimvumela kanjani unkosikazi wami ayokwelusa nomntwana omncane emhlane ngibe ngikhona mina. Yini lento ebenikhwebe nikhuluma mankosi? Esukuma uNtuli evala. Yifastela elingenisa umoya osuka esithubeni. Angikaze nje mina ngakhuluma ngawe baba kumhlongo. Kukuphela nje sihlanganile yebo ngiyavuma. Wangibona lapho ke ngisekweluseni nomntwana emhlane. Ubulusa into ebukubani vele wena ubukisa ngami lana esigodini mankosi. Edonsa umoya uMankosi. Bengizokwenza njani myeni wami ngoba phela bekumele iphumele imfuyo. Kunjalo nje bengingeke ngishiye kanjalo nomntwana ngemuva Ntuli. Acacise noNtuli ukuthi vele yena ubengeke asale nalento. Ekhomba uOwemvelo ngesandla sonke. Kulungile ke Mphemba. Yikuphi-ke obekumele ngikwenze Ntuli? Ngicela ukuzwa ngawe myeni wami. Angikwazi ukungayinakekeli imfuyo. Ibiyithemba lami lemfuyo wena ngesikhathi ubuseGoli baba uma ngingenamali ngidayise kuyo ukuze ngizokwazi ukuthi ngilale ngidlile Mphemba. Angizwanga mankosi. Uthi udayisa imfuyo kabani mfazi? Kodwa Ntuli bengisuke ngizodlani kodide ngoba nawe baba uyazi ukuthi kulokhu wahamba eminyakeni emibili awukaze myeni wami nangeyodwa inyanga wafaka imali yokuthi ngilale ngidlile. Acasuke uNtuli asukume uzome eduze kukaMaNkosi manje. Ngithe udayisa imfuyo kabani? Ubani obekunikeza imvume yokwenza lawo manyala? Bloody fool! Aphume enzima imbibizane ifakwa uNtuli. Athathe kumankosi ayophoseka eziko. Emlilweni kuchitheke izishebo. Kwangane abeyibambile igeza iwele phakathi endishini. Akhahlela indishi eno-owemvelo uNtuli kuchitheka amanzi aphume eqhasha kuyo umntwana kaMankosi. Nangu manje phansi owemvelo uyasidinda isililo. Nobhoko esandleni aluphunyukile nhlobo. Ngamehla alihlaza u-owemvelo ohefuzelela phezulu abuka uNtuli ngqo ezinhlamvini zamehlo kungathi umtshela ukuthi sekwanele manje. Adonse izikhiye zemoto uNtuli aphume. Kugqunqe kube mnyama emini nezulu lilokhu libhazulukile lana emnyango. Ukucasuka kwaNtuli ukubona ngesivinini ehamba ngaso kulomgwaqo imoto yakhe. Libubule futhi izulu lishaya umbano namandla phambi kwakhe lombano umvala amehlo kube mnyama suce. Akhala umaye maye uNtuli nansi phela imoto yakhe iphenduphenduka naye phakathi amahlandla ambalwa. Limshonele lo muntu nakhu imoto yakhe ishunqa. Kubenguke elinamandla yilangabi lomlilo. Izithombe zokufa kwakho kimina manje asikaze siphele.